siyaphila. Ispecialist sekhona sisaqhubeka ispecial abantu abafuna ispecial naso sisaqhubeka ispecial siphela nini siphela mhla ka-30 sisekhona ispecial siyaqhubeka abantu abadinga ispecial ababhuke benze into benze wonke ofanele kwenzeke bese bekwazi ukuthola ispecial abantu abasendaweni eyikude ispecial siyakwazi usiposele sona uma useduzane uxhumana nodokotela bese kunikeza ama-directions ukwazi ukuze uma ufuna ukusazi ukuthi sisebenza kanjani zikhona iy'namba la ngaphansi uzofona bese ngiyakuchazela. Amen. La isiwasho lesiwasho siyakugeza sikhucule sonke into ekwena embi emzimbeni wakho. Sisithunzi swisinyama siletha ukukhanya nomuntu othi umuthi yena umsebenzini bese umuthi awusebenzi kube bavalwa ukuthi umuthi ungasebenzi bese lesiwasho lesi siphikeleli lesi bese sisiphikeleli kuyakwazi into zakhe zikwazi isheshe zikwazi ukuqaqika sifinyelele lesuke efuna khona bese sithi lana la insipho le ihambisana naso isiphikeleli insipho lensipho lena iyageza isusa amabala emzimbeni isusa induna isusa isichitho kwena isusa ubukhuphi isusa isinyama yenza ukuthi into zakho zikwazi ukukhanya. Bese siza la lo ukuvula inhlanhla lo uvula inhlanhla yakho uyafesa ufuna umsebenzi ufuna ukwenzana uma usebenzisa yena uma uqala wageza ngalabo bobabili wasuvuka ekseni ophalaza ngalo wageza ngaye wahamba wayofuna umsebenzi wofesa umsebenzi ufike uwuthole. Masingena la ibhodla lesigqabo lesidonsa inhlanhla sidonsa imali siyasebenzisa isigqabo leso ugcaba ngaso la uvalweni ucabe ngaso ngapha enhlizweni usushaya uhlanga lapha phezulu ukhakhana bese ufaka amatha asekuseni ungakhulumi namuntu bese ukha igazi lindawo usucabe kuzona bese usale ibhodleni ugcoba kulezo indawo lezo ukuze ukwazi manje likudonsele uma usukumuntu osuke egembula okanye umuntu oqala ufesa umuntu onetafula umuntu onetuckshop la sibuyisa ugazi sikwenza ukuthi uthandeke ebantwini kubantu besilisa ukwazi ukuthi ube muhle kubantu besifazane futhi uthandeke nasemndenini ekhaya ukuthi uwethu umuntu benganakekile obekade nesicwaqwa kanjani nasemsebenzini uma usufuna umuntu ofuna ukunyusela esikhundleni ufuna ukuthandeka emsebenzini nabaphathi bakwazi ukuthi ungaconsi phansi kubona usebenzisa la isithitho siyasuka la kusuka isinyama kusuka zonke izinto la ube umuntu omuhle ukuthandeka ebantwini yonke into yakho uma uyithinta into ikwazi ukwenzeka ungena kulo muthi lo ngikhucululi lo nanku lo umkhonto obomvu intelezi umkhonto obomvu usebenza kanjani ususa isinyama ubuyisela izinto ezimbi ezifake kuwena emzimbeni wakho uma usebenzise ufake ukhitha ngesipuni esiyi-1 emanzini abilayo ugwedle ngommese ukhulume izitha zakho zaziwe nongazazi ababazi babiza amagama abo uma uqeda kugeza ngawo uma uqeda uqhuma uthulule indisha umnezela amanzi ebese uyageza uma uqeda ukugeza uthatha umuthi uyochithani kephi ngaphandle ukususa lokuzana isichitho isilwane uma ucindezeleke ebusuku nasegcikeni wakhona ukuchela ngawo okanye mhlambe umuntu wakho umuntu osuke kuthakathi wathi usibanibani ngithakathayo uyakwazi ukumcupha ngawo ukhuluma ukuthi ufuna ukwenza kwanokuthi nokuthi uma ufuna ukusebenzisa uwodwa ungifonele ngokuchazela ukuthi umkhonto obomvu usebenza kanjani uwodwa kunjalo nje iso nje specialist kahle sisonke kuyenze ukuthi uma ufuna ukudinga konke kanje uyakwazi ukuthatha konke uma usuwumuntu osafuna ukuqala impilo kabusha uyakwazi ukuthi ukuthathe nje konke nje kanje ngikuchazele one by one until uzofika kuphi ekugcineni kodwa nje la ukuphila khona kuyatholakala ukuphila la ngale kwento eziningi kodwa uma uthathe lezi zinto lezi ikhona into ozokwazi ukuyibona empilweni ukwazi ukuya phambili. Amen. Siyathokoza. Uyena Mashobane lo uze ngengudlungudlu la manje indoda endala le esebenza ivusa into esezafa bakuthi uyisangoma la waphuma ungasebenza okanye umuntu ohlele ekhaya ungasebenzi ufuna ukuthola umsebenzi kanye ekhaya namanzi amnyama idloza lilavalo nacusha ukuthi into zenziwe upheka kuze kube ngunaphakade la uyakwazi ukuthi ube khona ibhavu wenziwa lona la uyagezwa uma uqeda kugezwa ngale ndoda le kube khona ikhombo uphuma la uhambe uyisebenzise ekhaya uma ukuthi umuntu ofesa ufuna umsebenzi unesitolo ngiyageza la ngifake inhlanga zakhona uphuma uhambe uyosebenza imkhulu umsebenzi olapho uHezekiya ukuthola into eziningi la lesigubhu leso Hezekiya igama lase sala ekhaya kodwa ngisebenza ngaso abantu akusone sami esabantu kahle esalekha ngokwasihleleka kodwa esabantu sokuthi ngilapha abantu abasuke beningi kanye uyisangoma ufuna ukuba nesigubhu sokusebenza lesi sigubhu sokusebenza sithatha umuntu ufuna ukusithatha umuntu osuke isangoma osukuthi ufuna ukusebenza abantu ngazo ufuna ukugeza ngasabantu ngiyakwazi ukunikeza abantu ukuqashula abantu abafindo kuyena uHezekiya okanye uma usumuntu onamathenda futhi ngiyakwazi ukuthi ngikhandele nawe ube nesakho ukuthi ukuthi umuntu onamathenda uzisebenzisele wena usendlini mawukuthi mhlawumbe umuntu la onenyunyana ufuna ukuthi ukwazi ukuthola abantu bazojona kwinyunyana yakho uyasithola lesigubhu futhi sikwazi ukuthi sikusebenzele futhi kodwa abantu abanye abantu abaningi nje kunezibhavu la ibhavu nje lihle kakhulu la khona elenziwayo uhambe ubuse uthola into oyifunayo la ukhuluma konke into osuke uyidinga uyafika la uzocela uzonikela uphathe nje amashumi awu50 bese uphatha nenkomo kadokotela bese uyakhuluma la kule ndoda uyitshela ukuthi ufuna u1 no2 no3 bese konke usukhulumile bese kuzobe sekwenzeka kona le ndoda le ivusa into eseyifile nento esezavalwa futhi iqashula zona uma usufuna ukuphila sondela eduzane